Okhuluma Bhebhe. Uthi uvuka umuntu usesemnyango. Hayi khuluma Bhebhe. Mntakababa. Umthetho lo wami wena khula. Ngijahe emhlanganweni uyabona. Njengekhansela phela kuyaphithizela khuluma Bhebhe. Manje mase uzovela ungithi ngivuka nje ususemnyango. Manje wendoda yethi ngaso sonke isikhathi mangifika kwelisheshe uthi uyaphutha. Cha phela khula singamakhansela izinto ziningi nabantu baningi manje ngiphuthuma iy'nkinga lezi engibekela zona. Mana Uyabona? Yeah. ngathi uyakhohlwa wena ukuthi ukuze ube yikhansela imini okwaphoqa ukuthi ubulalelile ikhansela. Thula. Noma usufuna ukuthi ngitshele bonke abantu lalo dodo wenzayo kube ngathi uholile. Uyazi ukuthi mina kuphela owaziyo ukuthi wena wabulala ikhansela. Uyazi ukuthi mina kuphela owaziyo lokho. Phela khuluma Bhebhe, mina kufanele ukuthi mina lana endaweni ngiphephe njengekhansela ngoba phela ngiyazi ukuthi wena obulala amakhansela. Manje uma usuthi useduze kwami kakhulu angisathembi wekhulu. Uyabona? Wekhansela. Uyabona elikhansela kade ngithanda ukuzilala. Yebo. Bengiyitshela ukuthi lokhu. Kodwa-ke uma ufuna ukulilandela. Hayi khona phela mina nawe asixabene. Khula kade ngikunikeza imali manje khulu. Ngikunikeza ubuka kuyimanje uyaconsa khula. Kade ngikunikeza imali kanti wena endini khulu. Cause baningi abantu iningi iy'dingo shuthi mina ngizosala nokusheleni. Hayi ngeke khona baningi abantu ziningi iy'nkinga mina ngibhizi ngine-appointment efana ngabe ngiyahamba manje. Wangithembisa umxhaso wangawakho. Amatheli wanika abafowenu, unika izintombi zakho. Unika nje yonke igende yakho kodwa mina ungivalela ngaphandle. Wena khula nakuwena kuyeza abantu njengoba ngisho ukuthi baningi ngiyaphuthuma mhlawumbe ngiyosayine lakho nje kwazi bani. Khula ngicela ukukubona ngoba ngisathi ukuthi la imoto bese ngiyemhlanganweni uyabona. Kodwa kuzolunga khulu. Khansela. Yebo. Uthi nje uma uhamba. Yebo. Mawuqeda lo mhlangano oya kuwona. Yeah. Mase udlule emakhazeni noma emoshwali uyofuna ibhokisi elizokulinda nozolithanda. Inkosi ikubusise mntakababa usale. Khula. Ngaze ngayala. Ngaze ngayala ngokuthatha ukukhansela ngendlela engafanele. Uyazi ukhuluma Bhebhe akangibulala ngempela futhi.